to the end of January. Hey, aphela inhlupheko bafethu. Umuntu zangena imali. Hey, kodwa kusazoba nale Valentine yakhona. Manje uba lona esala la nje. Mobu. Yasala la. Let's 100 grand. Yeah. Ah. Serious, let's. Thandaza. Manje uthi imali zangena namhlanje. Athandaza uNkulunkulu bethu leyo 100 rand. Umshisi impela. Ngiphi manje? Hello niyakhola imali eningi. Hayi shisela impepho uzoyithola. Uphi umoya? Nisihlala. Ngisho sesifanele. Manje unangizwa noma ukuthi? Hayi angikayi. Why? Manje wena ufuna ukungipha vele? Hayi. Okay, ukhulumela nalo boss wakho ukuthi ngithole umsebenzi lapha. Yini manje ngale? Uthi phela intshena mama. Abokhomba ukuze ungajabuli phela intshena. Maze ngikhulumela nalo boss wakho. Maybe. It's here. Ukhulumela naye ngisho. Angena kathi kambani. Hawu January sesiyazi ukuthi uphele kodwa awupheli kaso. Azange uphele nje kaso. Awuqhubekile namanje la. Hayi bakabuye ngafika ngicela ukukhulumela nalo muntu la. Sesibani. Esifanele. Umuntu uzohlala angenzi niks.